Hey bhuti, ngihambe kahle konje ama-CV. Wafaka kuzo zonke iy'ndawo lezi. Nakunankinga. Ngicabanga nami sizokhuluma nomthetho ngenza ukuthi kuhamba kanjani lapha ofisini yamayini. Ngempela bhuti wami. Cabange nje sengisebenza emayini. Ha. Ngikwenze njani kusemanje ufuna ngisiza ngani? Ngizobuza imibuzo embalwa la. Futhi uphendule ngokucophelela. Okay. Buza. Wazi ngokufaka kabhekumuzi umthetho. Ngicabanga ukusanganela. Wena nje. Malinga umjwayela amasimba mina. Phendula umbuzo. Wazini ngokufaka kabhekumuzi? Baba. Ufakaza banginayo. Kwangithathela bhekumuzi. Yathi baba ngidiva ngenzanzane. Futhi angibone ukuthi lobuhlungu buyoke bundlule. Cha mntanami. Ukufa lokho kufana nesiqila esidlulisela abantu empilweni yekomoya. Uyabona nje ubhekumuzi lapha khona uzolala ngokuphumula uma esebona ukuthi siyawuqedelela phela lo msebenzi ukuthi ungene unango menzi. Makoti, ngiyazi mntanami senguwe njengomuntu omubi lapha kuwe, kodwa ngiyacela wazi ukuthi ukuvusa nokuvikela isithunzi salomuzi kuwumsebenzi wami. Eqinisweni baba, mina la ekhaya ngidawuhlala angeke ngize ngihambe. Nedi kuyoba madima ukuthi ngithanzele omunye umuntu futhi. Mntanami, ngiyazi ukuthi awumthandi umenzi. Kodwa indoda ufanele ithande umuntu wesifazane. Wena njengomuntu wesifazane ungafunda ukumthanda yena uma ekuthanda. Kodwa kungaba nzima ukuthi umthande uma yena engakuthandi mntanami. Uyabona uthando lonjengembali liyanisela futhi ngeke liselimile edwaleni. Mntanami ngizele insizwa lana. Kungaba buhlungu kakhulu ukuthi ngikubone ungangenwa lapha emzini wami. Inhliziyo yami ingakhala kakhulu igazi ukuthi ngibone umuzi wakwaNyamboze uphenduka inxiwa ngikhona. Baba mina ngichaza Nyamboze. Inkinga ukuthi leli siko leli lengenwa mina angiladi baba. Leli siko akulona isiko elibi mntanami. Isiko elihle kakhulu. Livikela ukuthi singabi nazo izintandane, singabi nazo izingane ezingonde ngasithebeni. Uyabona nje mntanami uma ungahamba njengamanje uye wahliziyo ngise. Umzukulu wami lo Phakama. Enye indoda ngeke zimphathe kahle njengoba mina ngimphethe kahle. Mntanami noma ubongimusa anyamalala kodwa nangu umenzi ukhona. Ngicela mntanami uthambise inhliziyo yakho uvumele umenzi angene makoti. Ngifuna ukubona uyingxenye yaleli khaya kuze ube phakathi. Ngiyakuzwa Nyamboze. Hayi, ngiyabonga mntanami. Ake ngihambe mina ngiyosebenza. Kulungile baba. Mvuleni. Ngizwa umncane. Unjani? Yaphila le nduna eyasolungisela ulayezela. Unjani ngoba kithi? Ngizokubheka nje uqhubeka kanjani la. Bengithaba ukubhekisa umsebenzi nami. Hawu futhi njengokubona nje ubutatata nje. Kodwa engakutshela wona ukuthi umsebenzi sewufundile strong. Hayi kuhle. Futhi uNyamboze ngempela ngoba uNyamboze bahlaniphile phela. Awusho shobana. Ungakwazi ukuthi ungifundise ukushela.
kufanele ngoqomisa okamnisa behle. Kahle bo. Okamnisi nje uBhekumuzi wamshela. Okwakho nje ukuqhubha ezinyathelweni zakho mfowethu. Mfethu. Ngibona kanjalo. Kubonakala sengazi ukuthi uBhekumuzi wayifuna yena le ndima. Yazi menzi lento ayifuni ukuthi uyihlanganise ikhanda kakhulu. Okamnisi wena kumele umazise ukuthi uyindoda. Uzokwazi ukumnakekela. Ungakhohlwa ukuthi azi ukuthi kumele nizale indlalifa ukuze uqhubeke nesibongo. Hayi, ngiyakuzwa Shubane. Kodwa sacela uyenze idinga Injani Timandla? awusiphilile mntana mina. Siyaphila manje kahle. Hawu uyazi phela mina ngilaliswa kwingane. Ngiyabonga. Ngiyaletha phela. Ngisisi. If ngiyathemba ukuthi uyaphila. Ngiyaphila Mthetho. Ngikhona nje ukuthi kunezinto engizidingayo ukuze ngiqhubeke kahle nomsebenzi. Hayi, ungasho noma yini ngizokwenzela. Ngicela ukwazi konke okwenzeka ngosuku uBhekumuzi ashona ngalo. Ungitshene nokuthi wayeyaphi ukuze athole ingozi. Ukuthi okunye ngibuye ngakwazi kahle kwazisa ukuthi ngangekho nami ngelanga ashona ngalo. Uthele company namakhamera yonke nithi. Yebo kunjalo. Ngingacela ukubona owayesebenza ngawo ngaleso sikhathi. Oh, ukhulubuse. Kodwa ke ngiyatshela uSipho ukuthi amlise. Kulungile. Baluleke kakhulu ngimbono. Ya, kodwa noma ke yena esasebenzela ofisini lezezimali kodwa ngizombiza ukwazi ukuhlangana naye. Hayi ayikho inkinga. Nginemibuzo nje imbalo. Hayi. Siyabonga. Ngiyaphila nkosazana ngezwe kuwe. Ngizocela umboniso okwenzeka emakhamereni mhla ka-29 September last year. Wenkosazana uqhamuka le ngaphandle. Ungene ofisini lami unokhanga 2 awuzazisa ukuthi ubani. Maqede lapho uzongifuna i-footage la ekhaya. Ubani kahle kahle? Ngingumseshi. Ngiphenya ukubulawa kaBhekumuzi Mthetho. Uyabona ke nkosazana kuzokusiza ukuthi uzazise ngelinga ngoba manje ubhizi uphenyana necala elingekho. uBhekumuzi akabulawanga wathola ingozi yemoto. Mfana. Uzokwenza ngikushoyo noma ngenze ngenye indlela. Ngabe usisi ukhuluma ngayiphi emhlabeni? Hayi. Khululeka. Ngizokukhombisa lento oyifunayo. Shobane, ngiyathemba ungakapheli insuku zatshwala umenzo wobubi uzotholakala. Baba. Mayitholakala le ishole. Ngifuna ukugeza izandla zami ngegazi layo. Ngiyafisa ukuthi angitshele ukuthi yayimenzeni inkosana yami ezayibulala kabuhlungu kangaka. Asilenda kaBhekumuzi baba. Ngitshela ukuthi isilonda nje sesisele enhlizweni esizophola kodwa kubuka ngathi qala phansi manje. Nomhlaba unalo uzwelo. Walemukela ngempela igazi lendodana yami ingenacala. Hlisa umoya baba. Hlisa umoya. Ubuhlungu bohamba kwendodana yami uBhekumuzi ngeke kuphele kalula. Umbulali umbele igodi wangcwaba ngiphila ngabe ngcono ubuvele wabulala mina bakithi.
Dingiswayo. Engaqinisekisa lokho ukuthi lesha izojeza. Akho zinyane lemvukelo ohliwa zingwenya. Ucobisisiwe. Mark my words. Awube njalo shoba. Yabona nkosazana la 828 829 la amakhamela aswaye wabheke phezulu usipho makhubo namazisile lodaba. Okay. Ngicabanga ukuthi usokutholile okade ukufuna. If asithembe ukuthi awuzile uzongiphinda kanye impamba ngoba this time soxabana serious. Ngizobuza imibuzo emingaki? Kulela ungabuza. Mhla ka-28, 29 September last year, amakhamera aswaba abhekiswa phezulu. Wake wazihlupha ngalokho? Yeah, washo ikhulubuso ukuthi amakhamera nenkinga ngasho ngathi awalungiswa. Uke walandela ukuthi kungani waswayo abhekiswa phezulu? Angaze ngilandele. Ngangibhizi kakhulu nawe uyabona la office kanjani. Uyazi kungani? Kungani? Ingoba wena wathumela umuntu ukuthi enze lokho. Hayibo. Wabulela uBhekumuzi wena. If kanti kwenzakalani nawe? Yazi ukuthi lenkulumo ekhulumayo zongabathana nyambosa. Sipho. Lana ngenza umsebenzi wami. Wena ungiqashele wena ukuthi ngiwenze. Sipho. Njengamanje kuzomela ukukhuluma iqiniso. Kuzomela uhlanze lonke. Ngikhuluma lephi iqiniso? Yazi mina ngazi ukuthi ngithini ngoba ngazi nokuthi uBhekumuzi washo wayabulawa mina. Ngazi ukuthi washona. Sipho. Ngisaqhubeka nophenyo lwami. Ngizoliphenya kancane kancane ibhishu. Koze kuvele isiqa. Hayike. Uyileke mawusho njalo. Asithembe ukuthi mhla waphenya waqeda wathola iqiniso. Uyabona ukuthi usipho umsula. Sobona ngawe ngisho kani. Engikutshena khona mina ukuthi ngizomthola umbulali. Memezeke ntombo mawufuna usizo. Ngikhona. Khuleka. Mangifuna usizo ngizoyisiza mina. Awu, mapholoba. Ngcobo. Mashiya mahle. Usiyongiphathela ibhodlela lami ke libizayo. Mhlanganiso ulitholile iqiniso lakho lelo. Usubona ukuthi usipho umsula. Ngisemsebenzini lana Sipho. Hayi. Kunjani menza ndodana? Ngiyaphila Dingiswayo. Baba. Kusobala ukuthi owanisa angifuna la ngabe khona. Ufuna thini ndodana? Ethi menzi ngiyakuthanda woza kungena. Ngiyakwenzeka kanjani ndodana? Umuntu wesifazane uyamncenga ndodana. Umenza abone ukuthi kufanele ukuthi akuthande. Mntanami kufanele wazi ukuthi umuntu wesifazane mawe kwaba khona nje inhlansi encane yothanda enhlizweni yakhe. Wena fanele uyivuthele iqhamuke ibe yilangabi. Baba yikho wayona leyo nhlansi yothanda. Lo muntu sengathi nje ngiyamnukela baba. Mntanami angifuni ube indoda ehlula abantu besifazane. Mncenga umakoti, umchophe ngechopho zothando. Ngiyabona khona ndodana ukuthi uyazama ukungijabulisa, kodwa mntanami ngifuna wazi ukuthi ukungena wakho umakoti kubaluleke kudlula ngisho ukuphefumula kimi. Ngiyakuzwa Dingiswayo, uzoqhubeka ngizame baba. Ndodana, kubaluleke kakhulu ukuthi ungene umakoti kuleli khaya. Ngisazi naba ukuthi kanjani. Ngoba ngangithi baba ungena okamnisi kugcina usiko nje baba. Hayi, ezinye izinto mntanami uzoyibona uhamba kwesikhathi.
Kulungile Dingiswayo. Khulubuzi. Uyaphila. Wena futhi Tshena mina. Wake wabheka yini emva kokuba amakhamera eswayi wabhekiswa phezulu ukuthi ubani ungenela ikhampanini? angizange ngabheka. Ungani? Yazi lapho nkosazana ngiyabheka nje. Ufuna insolo eqondiseke. Usola ukuthi mina waswaya amakhamera. Awungitshele kahle mawuthiwa ngiyawaswaya. Mangathi ngikwenzelani lokho? Lana sithola ukuthi amasondo wemoto kaBhekumuzi ayeqhaqhiwe ukuze afe. Manje ngizocela uphendule yonke imibuzo engibuzayo ngokucophelela. Kulungile. Ungabuza noma yini mina ngizokutshela. Fiza amakhamera emva kokuba sewaswayiwa bekiswa phezulu. Ufuna ukwenza ubani ungena? Hayi khuleka ngizohlala phezulu kwakho njengamanje. ngayivada ngisaliphuza ngivele ngilibheka ngisho ngikhola ngobona leza se-emelo zithafu babanaso ngangifanisa noprofesa ngibheke sengisabonga amasi phethe uthebi ngifaka ugesi kuchuma umlilo we-big nas wabridge i-escom ithatha isigubhu zokangana manzi it's my peace and please baba fix it uthi ngimbekele kumnandi ngim-invite mix it angichitha ngichit empeleni akati na-chicks ngathi lezidlala namagame i-dick is in deep shit igama ngumedi sibongo zasitholele attention sikhasi bangidista ngasithulele sengine yami incwadi akade sikhava twena khuleke yini kodwa uzoyini? Xela ngithe uzofona ungangifonela. Eish, yazi ngiye uzokhola ngizokutshela. Ubona umakhalekhukhwini wami usunongenzela into engaqo. Yabona la singithi khona ngiyakufonela kahle kahle. Hayi, vele kuphenduka umlungu. Ngithi yabona ke lo akuyena ke enhlobo nje uphela. Manje usuhlelo nokushayela ucall back nje ngikukhombisa ukuthi uyafuna ukukhuluma nami. Hayi ngamanusha. Yabona idlozi lami lengamthwa ngenkulu indlama selizokuthiwa. Umuntu omuhle njengawe. Ngimshayela ucall back. Yize ngiyasho nje please call ngicela ngifune. Sondela la. Yini inkinga? Kahle indaba uzasindela la sithanda. Ngithanda ngithi. Ngithanda nami. Ngoba sami. ngephansi ngivele ngikhathela isidinde ukathi hip-hop ayisweba bangengide ndambrave kosa nginanhliziyo ngithanda ngesibini ayi ngamanye ngibe-pro senginothi ngikopela istate ngizenza abafazi nyahleba zinja ngi-odela iskate bakide respect ubuya komngane uthola inesent ngiye esikoleni ngephutha butterflane Nangingena, buyela kancane emuva. ngize ngenyosi ngiyatinyela ngithengisa imixtape ngathengisa isitofu esinoshimela wena usa-impress abangane ngikhumisa amafinyela. Ngiyathemba ukuthi-ke usuyajabula ngoba usuyibonile into oyifunayo. Ngithumelele sona efonini yami. Khuleka ngizokusendela sona nge-email. Unjani mntana? Philile manje. Siyaphila sisi. Mamela mntana, ngisacela ungilungisele ukudla ne. Kodwa ukufaka isikhafuthini ufuna ukungiselwa kwa-ofisini. Manje ngihle ufuna ukustenda isikhathi nabanye. Into enjalo nje mntana, khona nje lo ufuna ukuthi hala mzini. Okay ma. Yapi manje namuhla. Bengifuna ukuthi ngiyolanza umphakathi. Oh, Parks and Parks. Hayi vele ngathi simkhululile umsindo wakhe. Yathi nje mntumanze ngiyacabanga ukuthi ngasiwakhona la ngasewuyalifunda. What that? 21 questions. Kulungile sizomthola kahle kumele baningi kuletha mali. Sengonze ngelinye sishwa anjengenja yentasivalo angidliwa ngo
yengane umhlolo usekhaya asengibaphule etinyangeni ngihlahlule kubabholofithi bafakazelana ngesandla semvelo lesingihamba ngawo umshosha phansi Nkosi kuthiwa nginjenje kulo mhlaba ngibulawa sihloko sami sesingihambela etinyangeni Shimdi Entertainment sivela la kwavela khona izazi.